Sayimini umfoka Masango Magate Sibonelo. Ngithi asibongeni bafethu ukuphila. Sibongeni konke okuhle uNkulunkulu asipha kona. Yabona emhlabeni ngikhuluma ngokubonga wonke umuntu, ngikhuluma appreciate ukwamukela into onikezwa yona. Ngikhuluma nalapho uhamba khona emgaqweni uhlangana nanomnoba akhombisa uthando kuwena, akhombisa ikhe kuwena, akhombisa ukunakekela ngendlela yokuthi awu why wena yabona bafethu khona isigameko esenzakalile ningibona ngibonga kangaka. Khona isigameko esenzakalile, ibodyguard yami le, my bodyguard lela eceleni kwami njengoba ingigadile ngokomoya vese sengafunda ngoba ngike ngafunda kakhulu ngenja njengoba ngiyithanda kangaka lenja. Nganginazo ezinye ekuqaleni, nginayo enye futhi eyinjena. Ngaze ngaconcentrate kakhulu kule ngoba eyayibreed yePitbull neBuruburu eyayiblack yahamba kabuhlungu ngoba yathi ise-ICU ise-ICU kodwa iphutha kwakuyilami futhi ingayijwayeli izinja zesilungu yabo. Khona nje isibhedlela sezinja esila eSaniya. Uma ususesaniya wehla lapha uthi eSaniya kulowa mgwaqo kune-bridge elincane lapho khona ila eceleni grey. Banginakekelela inja laphayana. Yes, ngakhokha kona. Banginakekelela yona, yalala inja ifaka amapayipi. Kwawukuthi upoison usumkhulu kakhulu egazini yafa. Phatha kabuhlungu, kwababuhlungu la ekhaya kuthina sonke. Ababuhlungu engathi kuhambe umuntu olokhuzana ngani. Isilwane esinjengalesi esiyisibusiso kumina siba yiphathi yomndeni, iphathi yefamily. Yonke into engenza kuyona, ukudla engikudlayo kufanele ngazi ukuthi nesilwane sami nenja yami idla ukudla oku-healthy yabo. Yabona isigameko esenzakale izolo, ayithi lo njengoba unabana 7 months manje usawuphapi u-active ngale ndlela ethi izokuphazamisa. Uyahlupha, u-active, uyafunda yabo. Thothi kugcine ukuthi emini uzanga lokho stress ngamakhanda simvalela khona, ntambama simdedele. Kanti kuzokwenzeka ukuthi ebusuku bekunetha yabo la egcekeni angazi kuphi baba nefight. Uma ubuka isimo esenzakalile, was a big fight. Elwa nenyoka enkulu, le nyoka inkulu, le nyoka into engayilinganisa nayo. Ikhona isithombe sayo ukuthi angazi ukuthi abantu bayisaba kangakanani inyoka yabo. Angazi ukuthi bayisaba kangakanani. Mina inyoka ngiyayisaba nje strong. Kwaba nefight enzima. Yes. Leyo nyoka ibiyaphi? Shuthi biyendlini ngoba bekuphambi komnyango la ifele khona. Naye ayithi samqaqa emini ebusuku, sema sithi afika endlini yakhe akanyakazi, ushaya umsali angabi nje active njengalokuhlupha simazi ukuthi uyibona. Yabona ukuthi ifana njengengane, ingane oyibona ngokuthi be-active. Mayengekho active shuthi iyagula, naye kwenzeka kanjalo-ke kuyena. Sema sithi athi ngala, hayibo inyoka engaka, uyishayeleni inyoka? Uyishaya uba le nyoka? Akekho umuntu oyishayile. Ishaya uba nangu ngala uli naye ulele endlini yakhe
akanyakazi nje fast ila kade ngihlanya khona-ke ekuseni-ke ngoba manje masithi siyafonela zonke lezi ndawo lezi savaliwe sasekuseni phela o-past 5 6 yabo. But kodwa ngitholile usizo waba right, u-active manje, ubuyele back to indlela iyona. Kodwa one thing usalile yena yafa yona, social arm ifile inyoka wasala yena yabo. Nokuthi-ke ngasheshe ngayiphuthuma into yakhe and then-ke wakwazi ukuthi alapheke abe right, abe yilento-ke kayiyona-ke nje umahluphana wami-ke lona yabo. So ukubonga nje ezinye izinto, ngibonga isilwane. Yes, ngisibekela egcekeni ngoba nakho ngithi i-security lami, and ngiyazi futhi ukuthi wena ungahamba ukhokhela ama-security lawo, but yena ukwazi ukuthi angivikele ku-human, kubantu nasey'lwaneni. Wena ingathi libizwa i-security lapha lelo likhokhela every month, mina ungisothele lona out now. Wena liyangena liyantshontsha liyaphuma liyahamba, kodwa uyalikhokhela every month, bese uthi ngeke uze ukwazi ukuthenga ukudla kwenja ngoba kuyabiza, kodwa izokusothela into eyingozi manje. Kodwa i-security lo likhokhela every month, lifika after hours liza kuwena. Ingakho ngithi if uzofuya into enjengale othi fayibe security kuwena ikuvikele, iyafundiseka le 100%. Uyayikhuluma nayo njengoba ngikhuluma yabo. Uma kuthiwa khokha, ngiyamisa kudokotela, ngiyamthengela ukudla okuright, izinto eziright. Ngobani? Iphara akulule kungena umuntu nje ubone ngomuntu osesegcekeni, akwenzeki lokho yabo. Uzongibamba noma kanjani akayifuni ngoba akayifuni leyo nto, ayifundiswanga yabo. Ezinye zezinto othi mangithi mina thatha inja efundisekayo bese uyayifundisa bese uyaprotect. Ngiyazi ukuthi mina ngihlala ngedwa, kodwa ngiyazi ukuthi akekho umuntu omndeni angene nje noma kanjani. Wena unale security leli akakhokhelwayo, isiphara noma yini yangena noma inini la, liyangena noma inini, but le each and every minute ula eduze kwami, but futhi ngeke ungibhayizele yabo. Ezinye zezinto masikhuluma nge-security e-fast, asethi umuntu hawu wena why njalo nje nawe lo usitshela lezi zinto zakho uhamba ukukhokhelana ininja. Mina is not inja, inja ngoba nakho isimo sokwakhiwa sakho yinja, kodwa when it comes ukuthi ini unegama lakhe angena futhi ufuseke ngoba rawana nofuseke uthini, yakhulunywa nje natshela awenza uweyisa kwakhe kodwa nje. So ezinye zezinto fathi appreciate emhlabeni masiphila uNkulunkulu esibekile. And inja yabo nje badela eduze kwami la mina ila isikhathi esiningi spenda khona ekseni, njengoba ngathi ngelinye ilanga imoya yami ila naye uhlala la eceleni kwami, yabo ngihleli la alale ngathi uyahonqa, kanti spirit semoya emibi uyasidonsa la kumina, usithwala yena. Imoya ekhona la egcekeni uyayidonsa yena, umbone ekhonkotha into ongayiboni, uthatha yonke imoya uyithwala yena. Yingakho kuthiwa fanele ube nesilwane egceni noma inenkukhu noma inani, ukuze uthi mabe kunemoya emibi ithi ifika imoya ifika ishaye into enegazi, ifika ishaye esilwaneni yabo. Ngoba niyo into ekhona le egcekeni eyaluzayo, ifika ishaye esilwaneni. Naye-ke lo uthatha yonke imoya, ama-bad spirit nani, ukwazi ukuthatha imoya, uyangifila mina ngizwe ukuthi ngithwele kanzima, mase ithatha yonke imoya leyo engiyithwele,
ayithwale naye kanye nami, yabo. Idinga ukufundisana lento, ufunde I'll say nje ngenje ukuthi mina ngiyale ula. Kwaze kwakhala ubaba ngelinye ilanga esakhona esaphila, wathi yabona le nja yakho mawuhamba wena uhamba la uyitshelile, angangithi mangihamba ngithi ungigadela ubaba ke la sengihamba angangeni umuntu. Hey wayekhala ethi uyale yabona nje ubuthe ayingigade le nje, ngiyaphuma ngiyangena ila eduze kwami, ngiyale ila eduze kwami. Ithi hawu ikugadile nje ukuthi usele wedwa, yabo. So ubumnandi bempilo ukuthi mawubonga uNkulunkulu, ubonga kubantu ophilisana nabo, ubonga emoyeni, kuba njena ke, yabo. Okuhle kube nathi, uNkulunkulu asigcine sikelele. Subscribe, like, comment, sixoxeni, ningifollowishe bafethu. Konke okuhle kube nathi. Danko.